Hawu kodwa Putin Masimba akho Masimba kayihlo. Hosh. Hosh. Uvelephi? Sune uPutin. Masimba. Hey, wow, bashana, kushubile bashana. Bathi konanda bashana, ufisigebengu ukuzala isigebengu bashana. West Gang for life bashana. Bashana bathi West Gang ayilahlani bashana. Mshana. Konanda isebenzi lento ukuthi uyihrotmane dala uphanda uzostira intwana uphusha intwana usazikuphandele. Kusebenza uplug wakho laphana kumele bakuvume ngokuthi umagangani uyaphanda uyarufu uzenza zonke. Hayi bashana Mates Putin bashana intwana le bashana ka 2006 bashana thi lokwahamba umnqobi bashana bashana umnqobi uyena wephethe West Gang bashana umfana omncane naye ayi womshana kuthiwa ibhenguzi le bashana Kancibilika lokho mshana kudissolve njengosawoti bashana emanzini bashana kuthiwa kuplagi kuyabhutshwa bashana. Hayi kuthiwa kubona kuncenyana mshana akuqhwebi mshana akuvumile amagenge eWest Gang bashana kwathiwa hayi ntwana take over ntwana wena iboss yethu manje. Mshana kuthiwa mayibona isikole iyabheja ibe mehlubuvu mshana ingena ngebhuzu mshana bovu zonke phansi mshana. Mshana moyibhayizela isholonto bashana ishinqibhobho ishindolontshi bashana. Kuyaziwa bashana ukuthi kwi-industry ematekisini akubhayizelwa lapho bashana. Ngoba kuyilibuyayo bashana kephila mshana ukati umzila kunjalo thola lentwana iskime nenye kuthiwa umnqobi futhi mshana. Ayithoze livali itekisi lezi mshana zirufa kwasani zispine zivale maqede ishaya ibhathu bashana. Thwalisha phezulu ipayipi kuthiwa yes etsathithi udriver kuthiwa ngqebe kuvulwe la mshana. Qhumetixa la mshana kukhala isibhamu ekhanda indoda mayibhayiza bashana behlukaniswa abantu kushubile mshana. Qashula ijewelry kuthatha oholethi hlwikwama kushube la itaxini udriver thola amadixa kumshubele bashana. Hayi zinkunzi malanga lezi ayizwile zayishukumisa inanda kushube bashana. Kanitholakala bafana bathole ebusuku zirufa igijima pheka umuqa kushubile mshana umuqa obovu. Akukho kubambisana bashana konanda sekushubele ngisho nanolayini wamatekisi kukubi bashana. Bashana noGetsemane wabaleka bashana wadla amahlathi manje akasekho umuntu ogada umzila ngathi kubi kuloya line wako North bashana. Esaso sholonto bashana basopa lo go plam to kasayile thikunqoma iziphuza igazi lakho lekubi. Khumuka isiqoko khumuka umakarabha amathaconsela ejebeni yile iphu akasekho Putin. Lo waziwa kakhulu ku-West Gang abanye bethi uyena bese leader i-West Gang yasenanda kuthiwa hayi akasekho. Manje abaningi bathi ukushona kwakhe asibeke ngezingisi. Many community members say today's killing has brought back painful memories of the children who were brutally murdered in Mzomusha last month.
So khumbula ukuthi inyanga edlule kwabulawa abantu besimame ababili, oyedwa waze washiswa endlini ngenxa ukuthi besolakala ngokuthi wayimpimpi yamaphoyisa. So kuthitheke kakhulu-ke yena-ke uPutin lapho kanye nomnqobi obokuyena-ke obokuthiwa intambo sezisele ukuyena njengeleader yeboss. Shiyani-ke umnqobi uqala washona ngo-20 eminyakeni almost 2 years ago. Bashaya ngisho abasebenzi bami kade befaka itende, bashaya ngisho itende uqobo lalo, bashaya ngisho imbuzi kade ikhona, kwashawa ngisho isidumbu sakhe umnqobi yena lo ongasekho. Bamkhahlela ibhokisi lashona le lafa waginqika phansi kwabe imess nje. Lona-ke umunye umnqobi wesibili-ke lona-ke amaphoyisa afike amgojela ngenhlamvu emva kwesigameko leso-ke sokushona kwabo abantu besifazane ababili. Wasesinda uPutin lapho kuzo sigameko-ke njengoba sekusele yena-ke bese kusolakala ukuthi intambo ihlezi kuyena. According to reports, the children were accused of being police informants and were subjected to horrific violence before losing their lives. It is alleged that those responsible were later confronted by police, with most of the suspects being killed during the same day. The man who was killed today was reportedly the only one who survived that incident. uPutin-ke loyo kuthiwa uyena-ke wasinda kuleso sigameko samaphoyisa egasela ngenxa yesenzo esiyisihluku senziwa sokuthi kubulawe abantu besifazane, ngasingathi ukuthi amantombazane abulawa ngenyanga edlule. While emotions remain high and many residents are expressing anger over the death of the children, authorities continue to urge communities to allow the law to take its course and avoid acts of revenge. The tragic death of children continue to leave a deep wound in the community, with many residents saying they are still seeking justice for the young lives that were lost. Kushuthi-ke manje singasho ukuthi phela abantu abakaze baze bakuthola ukuphumula nokugculiseka enhliziyweni zabo ngokuthi bashiywe emhlabeni yiwo lawo mantombazana ayisolakala ngokuba yimpimpi zamaphoyisa. Manje-ke njengoba-ke namhlanje-ke kugojelwe uPutin, ubuhlungu kakhulu-ke makuchazwa ngokushona kaPutin kuthiwa bedubulana nezimbangi zabo zangaphesheya komgwaqo ezaziwa ngokuthi-ke yi-East kwabaziyo, okuthiwa-ke sohlangothini lwakwaMashu wa-M, okuyizona-ke abebengazwani nazo bengabhekani ebebedubulana nazo. Kwasho ukuthi-ke baze babafica-ke la uPutin bekwazi khona ukumdubula ngathi bamdubula onyaweni. Kusho ukuthi-ke wasinda-ke noma kwaphela iy'nhlamvu, kusho ukuthi bamdubula kwaphela iy'nhlamvu. Base-ke lezi gebengu-ke asingasithi-ke laba bebelwa nabo base bemshiyela ezandleni zomphakathi-ke engathi umphakathi koqhubekile-ke wamqedela-ke. La-ke sibona khona-ke nevidiyo leseqaleni la benza isenzo ezingabukisi kahle ezinyantisa ngegazi. Sizamile ukufihla-ke isithombe sakhe-ke uPutin njengoba elele phansi ukuthi singaveli for labo-ke imithetho ayivumi ukuthi singamveza ubala, kodwa kuyabonakala lapho ukuthi impela bebemkhumulisile, bemlimaze kabuhlungu. Nabo-ke sebenza izenzo-ke zokuthi bamurinathele, bamchamele, okuyisenzo singesihle neze noma ngabe umuntu ubenze ukubi kangakanani, kodwa uma eselele phansi eseshonile kubuhlungu kakhulu. Sithi nje sibonge ngokuthi nibuke le video lapho-ke nje sifake namavidiyo-ke la kukhulunywa khona-ke ngoPutin. Umalume uyachaza indaba kaPutin kusuka eqala lolu dumo lwakhe laphana kuqala unyaka kuze kube isemaphethelweni la kuphethwa khona ukuthi amsekho emhlabeni uPutin. Danko. Hey, whoa, bashana, kushobile bashana, bashana. Silako sikhoma njani isifamu, bashana, konanda, the capital city of murder, rape, robbery, bashana. Meets Putin, bashana, akasekho emhlabeni uPutin, bashana, okade a West gang leader, bashana.
Thiwabe ngeplaki kuphutshwa lawo bashana iphusha boma 99% kaplaki intwana kushubile obashana. Ingakhathalele kuthanda nakuthenjwa obashana ishubisa intwana ingathetheleli kushubile obashana. Thiwabe igijima phezu komuqobovu le obashana. Bovu zonke phansi obashana yes mawuphambane nayo obashana kuthiwa bekushonqa kundiza ukhebheze ndodeni kubhede obashana angazi isiguruguru howuzithi obashana angathi ngoba nguyi-leadership laphana ko-West Gang obashana ukuthi ubani ozothatha over emva kwayo intwana le obashana. Kwasuka sinamandla obashana amagenga aqembukelana phakathi kwathiwa nidakiwe asozwa ngani omshana zatroyelana lezi zancikana kwashuba omshana zahlalana imbashalala yasholonto obashana yashenqebhobho yashindolonje obashana uphuthini lezi zamthela phansi zaze zamhushula amasende kwashuba obashana obashana lenzani lapho konanda obashana niphila impilo lapho konanda nayiphathiswa kweyilwane umuntu osenanda komsiza ukuthi athuthe aphume kanje ngoba kukho ukubambisana lapha konanda esaso sholonto obashana basoba lo kaw Param Toka sayikubi lapho umshana bancikana abhlungwana ngento eqhumayo kuyabheda kusazo